Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sinikeze usuku olufana nalolu sikwazi ukusondela kuye ngomkhuleko. Bangcwele, uNkulunkulu wethu muhle, uyasithanda, wathumela uJesu KRISTU indodana yakhe ukuba azosifela esiphambanweni ngoba esithanda. Wena uyamthanda na? Uthi ongithandayo uyogcina izwi lami. Uyalenza izwi lakhe na? Uyahamba ngobungcwele na? Ngoba phela ezulwini izulu lingcwele. Umnikazi walo uJehova Sebawothi ungcwele. Indodana yakhe uJesu KRISTU waseNazaretha ungcwele. Umoya wakhe asinikeza yena ungcwele. Uthi kuLeviticus 11:44, nani baningcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Zingcweliseni. Ungcwele na? Noma ungcwele phambi kwabantu? kuNkulunkulu ungcwele na? Unjani unembeza wakhe? Awukulahle ngalutho? Mhlawumbe umdumise ebandleni, kodwa kunezinto abangazazi ngawe abangathi uma bezizwa bakuyekise. Mhlawumbe uyashumayela ebandleni, kunezinto abangazazi ngawe abangathi uma bezizwa bakuyekise. Mhlawumbe khona umuntu okubambe ngobhongwana, uyakhokha kuye ngendlela eziningi ezihlukene, ngoba uma uke wangakhokha uzodalula imfihlo yakho bese impilo yakho iba upside down. Uyisigqila salowo muntu, uyisigqila sesono. Uthi uJesu kuJohane 8, uma indodana inikhulula njengoba ngabakhululekile impela. Awuthanda ukukhululeka wena na? Khululeka emaketangeni kaSathane. Khululeka mntaka baba. Jesu uma eminyango uyangqongqotha. Uma uzwe izwi lakhe uvula uzongena. Adle nawe, nawe udle naye. Uthi ogcina izwi lami ngiyakumthanda. Nobaba uyakumthanda. Siyoza nobaba sihlale kuye. Uthi aziveze kuyena. Azikhazimulise kuye owenza izwi lakhe. Yeza izwi lakhe. Ungulizwi. Bamba ukusho kwakhe. Uma ubamba ukusho kwakhe uzophumelela. Ngiyacela ukuthi isigoqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko uJesu KRISTU Inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho ngalomzuzu nangalesi sikhathi. Siyabonga ukuthi usigcinile kuze kube manje. Sikunikeza udumo Nkosi. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi. Nakuyo le nkonzo usingcwelise, usihlanze. Singcwelise ngezwi lakho ngoba izwi lakho lisigezo samanzi. Izwi lakho liyimbewu engapheliyo. Izwi lakho liyimbewu engunaphakade. Uma silalela imiphefumulo yethu iyahlanzwa. Lisho njalo izwi lakho ku1 Peter. Isondela kuwena-ke Nkosi nangalesi sikhathi. Ngiyacela Nkulunkulu wami onomusa, uziveze unguNkulunkulu phakathi kwethu. Siyabonga ngemisebenzi yamandla oyenzayo. Bayafakaza abantwana bakho abalenzayo izwi lakho. Bayafakaza abantwana bakho abakulalelayo. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Basize nabasanda ukungena, basheshe bayibambe babangakazi ukuthi kwenzakalani. Basize abasezinkingeni, baphonse kuwe njengoba ushilo. Wathi siphonse kuwe inkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. 1 Peter chapter 5:7 no Matthew chapter 11:28 ya ku-30. Nkulunkulu wethu siza kuwe. Nkulunkulu onomusa siyazithoba. Siza kuwena ney'nkinga zethu. Lona lo uyayazi inkinga yakhe. Msize Nkulunkulu wethu akufune. Akufunisise usenokuthola. Akubize useseduze. Omubi ashiye indlela yakhe embi. Nemicabango yomubi ayishiye. Ngoba wena Nkosi uzokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu.
Siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi yethu. Siyabonga wena wedwa inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. uNkulunkulu wethu mkhulu, uyisimanga. Siyambonga kakhulu, akekho njengaye, akekho futhi ufana naye. Masiqhubekele phambili. Siqhubekele phambili. Sikhuluma ngokuphenduka. Ukuphenduka, lezi nkonzo ziqale mhla ka-1 kuJanuwari kuwona lo nyaka. Siqhubeka nazo-ke bangcwele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sifunda izenzo chapter 17 verse 29 kuya ku-31 kufundeka kanje. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, engabuyiyo nona inzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 30. Ukuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse number 31. Njengokuba umisile usukaza kwahlulela ngalezwe ngokulunga ngomuntu ammesele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ufana naye. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni. Ngiyacela ukuthi siqhubeke siye kwizenzo chapter 2, sikhuluma ngokuphenduka. Ngiyazi sigcine izolo sikoba seRoma chapter 8. Chapter 2 ezenzo verse 37. Sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyokwenza njani na? Petro wayesethi, phendukani, ilona lo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Sikhuluma-ke ngalabo ababiziwe inkosi uNkulunkulu wethu. Yilelo verse elisithatha lisisa koba seRoma chapter 8 siqala kuverse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Sithintile le ndaba ukuthi uNkulunkulu usazile engakasibumbi. Jeremiah 1 verse 5. Ingakakubumbi uNkulunkulu wakwazi. Ngofunda amahubo 139 verse 16. Wabeka usuku lokugcina nolokuqala lingakafiki waliloba encwadini yakhe. Sikhonza omunye uNkulunkulu ohlelekile. Izinto zakhe zonke zihlelekile, uyazazi. Lithi-ke isethembiso ngesethu, esabantwana bethu, nabo bonke inkosi yakubabiza. Laba ababizile abanjani na? Verse 29 baseRoma chapter 8. Ukuba laba ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, bafane nesimo sendodana yakhe, ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Wasimisa, wasenza saba ngamadodana namadodakazi akhe. Kade akwenza lokho. Wasimisa ngaphambili. Labo ayibazi wabamisa ngaphambili. Bathina baseKorinte besibili. BaseKorinte besibili chapter 6 uthi verse 17. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo, nahlukane nabo, isho inkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi, isho inkosi. So ngesikhathi uNkulunkulu before asibumbe wayesazi, wayeazi lo naloyo, sasiphambi kobuso bakhe, wasenza safana nendodana yakhe. Kodwa ngoba sithe masizalwa sazalelwe esonweni, useyasicela-ke manje kuverse 17 ngoba seKorinte besibili chapter 6. Phumani phakathi kwabo,
nahlukane nabo, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Isicelo lesi sivela kuNkulunkulu uqobo lwakhe, phumani phakathi kwabo, ngoba ngimngcwelisile ningakaphumi esizalweni. Jeremiah chapter 1 verse 5, singcwelisiwe kodwa sazalelwe esonweni, uthi phumani-ke phakathi kwabo. Phuma mntakababa, umbuso wezulu ungowakho, indlalifa yezulu, phuma phakathi kwabo. Ungathinti okungcolileyo, musuke uzingcolise khona ezosamukela sibe ngamadodana namadodakazi akhe, sibe nobunkulunkulu, ukuze singathathi izinto ezenziwe ngesu lomuntu nangengqondo yomuntu sizinikeze ubunkulunkulu, sibe sinabo thina ubunkulunkulu ngoba sinabo, ngoba sizelwe kuNkulunkulu. Labo kayebazi ngaphambili, wabamisa ngaphambili wabafane nesimo sendodana yakhe, ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Umuntu nje ngeke abe izibulo phakathi kwezinja. Inja ngeke ibe izibulo phakathi kwezimbuzi. Umuntu uyizibulo kulabo azalwa nabo. Hayi, angiphinda ungizwanga. Umuntu uyizibulo kubantu azalwa nabo. Awukwazi ukuba izibulo lenkomo. Awukwazi ukuba izibulo lamahhashi ngoba ulona ihhashi. Now, uNkulunkulu usenze safana nendodana yakhe before size emhlabeni, ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane, ngoba abazalwane bafana noJesu. Uma ungumzalwane ungafani noJesu, bekufanele ube namahloni. Uma uzibiza ngumntwana kaNkulunkulu ungafani noNkulunkulu, iba namahloni, ngoba uthe masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Umfuzile yena uNkulunkulu, ungcwele. I-DNA kaNkulunkulu kumuntu ubungcwele. I-DNA kaNkulunkulu ukuzihlanza, umoya ongcwele ohlezi kuthina ngoba uyisibambiso sefa lethu. Unayo leyo DNA engumoya ongcwele ekuchazayo ukuthi wena uNkulunkulu uhlala kuwe nawe uhlala kuye. Ubungcwele kuphela okuzosebenza. Mhlawumbe ebusuku uyazingcolisa ngamaphupho, uyazingcolisa ngezinto ozenzayo, uyazingcolisa ngemizindlo yakho, uyazingcolisa ngefoni yakho, izinto ozibuka efonini, uyazingcolisa abantu sebelele, ubukana ne-TV, ubuka le iphone. Mntakababa, uma unjalo ayikho i-DNA kaNkulunkulu, abukho ubuNkulunkulu kuwe, awuzelwe. Ngoba labo ayebamisile ngaphambili wabanika isimo bafane nendodana yakhe ukuze ibe izibulo phakathi kwabo. Ngoba akakwazi uJesu kuba izibulo lethu singafani naye. Uyizibulo labangcwele, uyena Nkosi Jesu esikhonzayo. Akakwazi ukuthi abe izibulo lanoma yini. No. Yingakho uNkulunkulu esizele wasinika ubuNkulunkulu, wasenza safana naye, wasinika isimo sendodana yakhe. Hayi ukuthi ngikuvelele elinye ipheji lasezulwini. Iy'ngelosi zinamaphiko, ziyandiza, kodwa iNkosi yethu uJesu ayinawo amaphiko. Nathi futhi ngeke sibe namaphiko ngoba sinikwe isimo sakhe. Hayi, asizondiza kodwa futhi sizohamba nje emoyeni. Wena wabona uPetro ecela ukuhamba phezu kwamanzi, wahlushwa ukungabaza ngoba wayesinikeziwe isimo sikaJesu, wayehamba phezu kwamanzi, kodwa wadlala ngaso wafaka ukungabaza. Namhlanje into ezokugudluza mzalwane ukungabaza ubuntwana bakho bukaNkulunkulu, ukungabaza ukukholwa kwakho, ukungabaza ukuthi uNkulunkulu ukhona ngempela yini, ukungabaza ukuthi ukusindisiwe ngempela yini. Mina into engizokugarantela yona iyodwa, ukuthi uma usentabeni endlu kaJehova kuyabonelela, usebandleni eli-right, usebandleni elikhonza uNkulunkulu ngobungcwele, usebandleni elishumayela ukuhlukanisa umuntu nesono,
Usebandleni elifuna ungahlanganisi izinto. Usebandleni labasindisiwe gelekeqe. Usebandleni labasindiswe ngempela mawusekhaya lezwi. Usungazenzela nje ngengqondo yakho. Upende umlomo, uzenzele nje ngengqondo yakho, ufaka amawivu. Wenze konke, kodwa uNkulunkulu akakuvumi. Nami futhi angikuvumi kuleli bandla. Leli athi uNkulunkulu angimakhele lona. Hayi angikuvumi. Okungafuna uNkulunkulu nami angikufuni. Mhlambe phela kwamanye amabandla siyakwenza. Befundisi basaba ukusitshela ngoba sizohamba iminikelo ihambe. La ayibizwi imali. La awubizwi umnikelo. So ula ngoba uthanda. Ula ngoba ufuna ukukhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Unikela la ngoba uthanda, lokho kuzokwenza ukuthi ubusiswe. Yikho abantu abasentabeni endlu kaJehova uma benikela bayabusiswa. Yikho abantu abasekhaya lezwi uma benikela bayabusiswa. Ngoba sishumayela umnikelo la. Sishumayela izwi eliphilileyo, izwi eliyimbewu engapheliyo, izwi likaNkulunkulu. Phenduka-ke mntakababa. Nanti izwi seluwile. Phenduka wenze izwi. uNkulunkulu wethu uyakuthanda. uNkulunkulu wethu ukubekela izinto ezinkulu. uNkulunkulu wethu ukubekela umbuso wezulu. Labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Jesu uzoba izibulo phakathi kwalabo afana nabo. Uma wena uthi uJesu uyamkhonza, umele ukuhamba njengokuba ahamba. Uma nje wena uthi umntwana kaNkulunkulu, hamba njengokuba iNkosi uJesu yahamba. Sinikiwe-ke isimo esifana nendodana yakhe. Nengubo siyinikiwe. Busisiwe olonda ingubo zakhe, azihlanze egazini lewundlu zificakale zimhlophe ngosuku lokugcina. Busisiwe lowo muntu. Uyazihlanza nje, uyazihlambulula. U1 John chapter 3 verse 3 lithi bonke abanalelo themba bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Wagcina nini ukuhlambuluka? Wagcina nini ukugeza? Ngisho ukugeza kumoya. Asiguqe sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu. Nkosi yethu uma ivuma sizogxila kuverse 30. Simhlanganisa nawe 29 esiphuma kuyena. Ngoba sikhuluma ngokuphenduka. Sikhuluma ngokufana noJesu. Sikhuluma ngesimo esisinikeziwe. Sikhuluma ngokuthi samiswa ngaphambili umhlaba ungakasekelwa. Ngoba isithembiso sikaMoya oNgcwele singesethu nabantwana bethu. Nalabo iNkosi yobabiza abakude, abafana nami nawe, sibiziwe ethembeni elikhulu. UJesu KRISTU UYINKOSI. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyakudumisa, siyabonga uNkulunkulu wethu, izwi lakho liphilile, linamandla. Ogulayo njengamanje ngithuma lona ngiyamphilisa ngegama leNkosi uJesu KRISTU ophilayo. Nangegunya engilinikezwe kuMathewu 16:19 noMathewu 18:18. Bayaphiliswa abagulayo, bayakhululwa emaketangweni kaSathane ababoshiwe, ababoshwe imimoya abangalala ebusuku. Namhlanje bazolala ubuthongo ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Ozwa lo mkhuleko manje uyaphiliswa. Kunoma yiphi inkinga yakho ufuna umsebenzi uzowuthola. Kuphela nje kholwa, uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu KRISTU uYinkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. uJesu KRISTU uYinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Ube nosuku oluhle. Baba uNsibande uyavalelisa ngesivumo sethu uJesu KRISTU uYinkosi.